Kulolu hambo lweminyaka engu-65 emculweni, amambazo asenqobe indondo zeGrammy. Ngo-1987 anqoba iBest Traditional Folk Recording ngecwecwe elithi Shaka Zulu. Ngo-2004 ahlabana ngeBest Traditional World Music ngeRaise Your Spirit Higher. Kwathi ngonyaka olandelayo aphinde futhi ahlabana ngeGrammy ngayo le album ethi Raise Your Spirit Higher. Ngo-2014 anqoba indondo yeBest World Music ngecwecwe elithi Singing for Peace. Ngo-2018 anqoba futhi iGrammy yeBest World Music ngeShaka Zulu Revisited, ayebungaza ngayo iminyaka engu-30 esemculweni. Akukusiko nokuhlakanipha kwethu, okokuqala umdali bese kuba abantu abasilandelayo, abantu base-South Africa abakwazile ukuthi basiseke kusukela ekuqaleni. Imambazo ikhipha i-album nje yokuqala. Mhla zili-19 kuNhlolanja ka-2020 iqembu la sibekelwa ife elimnyama kulandela ukuguqa komholi nomsunguli walo uJoseph Shabalala emva kokugula isikhathi eside. Imfundiso zakhe eqenjini ziliqinise kakhulu njengoba nabazukulu bakhe sebeyingxenye yalo. Ubaba washiya esifundisile, ayikho into esingakhala ngayo. Eqembini sinazo zonke izifundo asinika zona, siyaqhubeka siyathuthuka, siyakhumbuzana izifundo asinika zona ezintweni esihlangabezana nazo, kufanele senze izinqumo. Siyaqala sikhumbule ukuthi uma sekunjena ubaba wayebuka kanjani, ubaba wayengasiyena umuntu othi izwi lami. Amambazo abuya ohambweni laseMelika olube impumelelo. Manje asebuyele ekhaya ukuzobungaza iminyaka engu-65 emculweni ngamakhonsathi ahlelwe ukusuka ngomhlalolunye kuNhlaba. Ngesonto elizayo umhla ka-1 kuMeyi kuya kumhla ka-4 kuMeyi sizobe sikhona la eJoburg Theatre. Ama-shows ethu ngoLesine, ishow yethu yokuqala izoqala ngo-3. Kusho ukuthi ngoLesihlanu kuba u7:30, umgqibelo u7:30, bese uthi ngesonto kube u3 futhi. Emveni kwalokho sizoba bese siya eMexico kwi-festival. Uma sibuya lapha eMexico senza ngokuhlanganyela i-collaboration nomfana ekuthiwa uJeremy Lupo lo wase-Cape Town. Sizobe sineshow yokubungaza-ke usuku lomama lapho ngomhla ka-11 eThekwini. Emveni kwalokho sobe sesiya eSwazini kune-festival enkulu lapha eSwazini ebakhona njalo ngoMeyi nangoJuni bayibiza i-Bushfire. Sizobe siperforma-ke khona. Emveni kwalokho sobe sesiya eCape Town. Sizodlula futhi nasePitoli. Hey baby, hey beautiful girl, sing. Hey baby, hey, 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 hey beautiful girl, come along to kiss me. Before I'm going, come along to kiss me. Before I'm going, oh don't you kiss me, nice. Before I'm going, oh don't you kiss me, nice. Before I'm going, come along. You. Ayibambeni bafana, ayi.